Masterizer. Sanibona imovie yethu kwaMaTelores indala igama la iBlue Streak la esiqala khona ngesela lobucwebe igama la Miles owayelungiselela ukutshontsha idayimani elibiza 17 million. uMiles wayengahambi yedwa ehamba nomngane wakhe uEddie noTally okwakuudriver babezobaleka ngaye noDK owayesanda kufika eqembini labo. uEddie noMiles baqhubeka bengena ngembobo ye-ventilation system eyayingena erofini. uDK nosala ngaphandle buka i-CCTV footage. uTally udriver wayebalinde emotweni ukuthi baqede bahambe. uEddie wathi eqeda ukusiza uMiles ukuthi akwazi ukuqhubekela kwisafe. uEddie wabuyela emuva kuDecan erofini. Kodwa uEddie wethuswa yile ndoda abaqala ukusebenza naye kuthiwa uDecan mayesemkhombe ngesibhamu siyiveza ukuthi inhloboni yomuntu. Ethi uDecan ku-Eddie akafuna ukuhlukaniselana le mali yena wadubula uEddie wambulala same time. uEddie wawa ebuilding wawushayeka emotweni yamaphoyisa. Wakhala wonke ama-alarm ebuilding lokho kwabalekisa udriver wabo uTally. Ngaphakathi uMiles wajabula eselithola le dayimani. Walwa nama-security guard waze wayofika kuDecan phezu kwendlu. Kodwa uDecan wajikela noMiles wamkhomba ngesibhamu emfuna idayimani. Esathuswe yilokhu uMiles bakhanyiswa ihelicopter yamaphoyisa. uDecan waphuthuma wehla ngentambo ye-construction eyayixhumene nebhilidi. noMiles wathi uzama ukwehla ngentambo uDecan wamvimba emkhombe ngesibhamu emfuna le dayimani ethi uzomdubula. uMiles wayesika leyo ntambo wehle sehla rough wayosakazeka kabuhlungu phansi ebuilding aphuthuma khona lapha amaphoyisa. Kodwa uMiles washesha walifihla le dayimani wawabhandisha ngama-sellotape odongeni olungaphansi kwama-duct e-construction building. uDecan wabaleka kodwa ngebhadi uMiles wabanjwa waboshwa. wethuswa ukubona isidumbu somngane wakhe uEddie siphahlazeka phezu kwemoto yamaphoyisa eseshonile. amaphoyisa awaphenyanga ebuilding ngaleli dayimani ayiqeda ukulitshontsha uMiles. waboshwa 2 years. wathi usuphelile 2 years siyambona esephuma ejele. wayejabule kakhulu uMiles ngokuphuma ejele njengoba sembona ehamba ememeza ngisho emgwaqweni. wagibela i-taxi cab uMiles waya kwintombi yakhe uJanice. kodwa uMiles waphoxwa ukuthi uJanice wamala emtshela ukuthi umalelithi wamfihlela ukuthi uyisigebengu. uMiles wancenga uJanice emtshela ukuthi useshintshile emncenga ukuthi angamali. uJanice wamtshela ukuthi akasamfuna akahambe futhi la ekhaya. uMiles yayingasekho enye into ayingayenza ngaphandle kokuzama ukubuyisa le dayimani. wathi seya ngakhona kwamthusa kakhulu ukubona ukuthi kule construction ayifihle khona idayimani lakhe sekwakhiwe ipolice station. wacasa uMiles washanga onyawo phansi ngathi usina ingoma esadidiswe ukuthi leli tshe uzolibuyisa kanjani. uMiles wangena kule building wabona ukuthi la ayifihle khona idayimani ile ndawo yama-ducts esiphenduke osekuyi-office le-robbery and homicide detective bureau nokuthi ukuze ungene lapho kungenwa nge-access card. waplana wahamba wabuye esezenza umuntu odayisa ipizza eseyishintshe nasebusweni wafaka amazinyo kwamadluphuthi. watshela iphoyisa ukuthi alemfake kwi-homicide department. kodwa amaphoyisa amnqabele uMiles ukungena bethi umuntu odekeni ipizza akaphuma azoyilandela. uMiles wahamba wayoqalisa ingxoxo no-detective Carlson okuleyo department ye-homicide kanti uzoyintshontsha i-access card kadetective. uMiles wayethatha leyo access card waya naye komunye umalume wakhe oyisigebengu wayenza amakhadi u-Uncle Lou emtshela ukuthi ucela amenzele nje. u-Uncle Lou waxwayisa uMiles ukuthi lowo msebenzi uyingozi. kodwa uMiles wathembisa u-Uncle Lou imali eningi nokwamenza wagcina evumile u-Uncle Lou. u-Uncle Lou akagcinanga ukumenzela i-access card yomgunyathi kodwa waphinda wamenzela nebheji lamaphoyisa. waprinta namadocument abhala ukuthi uMiles udetective omusha otransferiwe udetective Malone. esebenzisa le khava uMiles wahamba waya police station for ukuyofuna leli dayimani. wangena kwi-homicide department esebenzisa leyo access card yomgunyathi. nokwazi mayesengenile wabona ukuthi ama-ducts aqondene ne-ventilator elingaphezu kwetoilet labantu besifazane. nokwathi meselapho uMiles esinye isiboshwa sashaya iphoyisa sazama ukubaleka seqe leso siboshwa siphume ngayo leyo duct. uMiles wazama ukucasha kodwa gcina sikhahlelile siboshwa silahla phansi. nokwagcina kufika inqwaba yamaphoyisa ayisejaha leso siboshwa sengakulelo toilet labantu besifazane. uMiles wayengasena choice ngaphandle kokuzazisa emaphoyiseni ukuthi udetective Malone ethi uyena futhi omise lesiboshwa kade seseqa. amaphoyisa achazeka wonke ngesenzo sikaMiles nesibindi sakhe. kodwa uchief wasepolice station wayeyizwa indaba yesibindi sikaMiles. uchief Rizzo wabizela uMiles e-ofisini lakhe. udetective Carlson wayesenovalo lokuthi isikhundla sakhe sodliwa uMiles ofikayo. kodwa uchief Rizzo watshela uMiles ukuthi amaphoyisa anesibindi njengaye adingeka ku-street patrol emgwaqweni. khona lapho udetective Carlson wareceive alert yokuthi kukhona indawo ekugqekezwa kuyona. wahamba noMiles wayese on duty njengephoyisa. bese endleleni udetective Carlson wayengayekeli ukuncoma uMiles ngomlando wakhe wokuba udetective okukhombisa ukuthi u-Uncle Lou kuleya document ubhale ukuthi uMiles usuwabamba iy'gebengu eziwu-128 wayibopha okwakuwukuthi eziwu-6 zazo ama-terrorist. wadefuse ukuqhuma kwamabhomu kwizahlakalo ey'hlukene eziwu-7. wamisa
hijackers ayizama ukuhijack eBhanoi wa-avoid ama-bank robbery awu-9. Ngesikhathi udetective Carlson eqhubeka nokukhuluma ngoMiles wabona ukuthi sebefikile la bakhona nokuyindawo yama-autoparts yamarime ey'moto. Umnikazi waleyo ndawo wawatshela amaphoyisa ukuthi amasela amqedile ngoba ntshontshe amadazini amathathu ama-rim phambi kwe-warehouse yakhe. Ethi umnikazi westori ekhalile i-alarm kodwa nina amaphoyisa nithathe i-hour lonke ukuthi nifike namasela agcine ebalekile nama-rim ami. uMiles wayethule engakhulumi elalele leyo nkulumo. Wezwa ukuthi lo mnikazi wesitolo uqamba amanga ngoba uMiles wayeyisela futhi wayazi ukuthi amasela asebenza kanjani. Watshela udetective Carlson ukuthi ungayikholwa le ndoda. Ethi uMiles kumnikazi we-warehouse kungathatha i-hour lonke ukuthi isela ligcine liphumelele ukugqekeza i-warehouse. Ethi idazini elilodwa lama-rim lisinda kabi ukuthi sebengathatha 3 dozen yama-rim babaleke nawo. uMiles wathi kumnini esitolo msukuqamba amanga sami siyovula leya truck engaphandle nokwathi uma beyivula i-truck bayafica egcwele phakathi ama-rim ekuthiwa alahlekile. I-owner yathi sazama ngengezi sathi yakhuluma. uMiles wayithethisa wayitshela ukuthi ibizama ukucommit i-fraud for ukuthola imali ye-insurance. uMiles wayitshela ukuthi ngeke ayibophe kwamanje but uzoyidedela ngesixwayiso. Sebehamba udetective Carlson wabuza kuMiles ukuthi kube usulitholile iqiniso ayibopha ngani le ndoda. uMiles wathi ubokuyeka ufisho omncane uma ufuna ukubamba ufisho omkhulu. Sebebuyele police station uMiles wafuna ukudrive imoto ethi ufuna ukukhombisa udetective Carlson ukuthi uma uyiphoyisa imoto uyidriver kanjani. Lapho uMiles wayegijimisa imoto icishe ishayisana nezinye iy'moto. uMiles watshela udetective ukuthi akamlindela usaya esitolo kanti uMiles uzongena kuleso sitolo khona isigebengu esirobhayo esasiphoqe i-owner ukuthi akavule isafe. uMiles waphoqeleka ukulekelela ekhomba isigebengu ngesibhamu ekhanda kodwa kwamthusa kakhulu. uMiles wathola ukuthi leso sigebengu ilesi sasomngani wakhe uTelly udriver wabaleka. bethuka bobabili uTelly noMiles mabebonana. udetective Carlson wathi sewungena ngomnyango uMiles wabalekisa umngani wakhe uTelly ukuthi aphume ngeback door kanti uCarlson wayeseyibizile i-backup yamaphoyisa. afika lapha amvimbezela khona uTelly kodwa uTelly naye wayeqhubeka edubule engafuni ukuphela amandla nokuyilapho amaphoyisa abona kungcono ukubizwa ama-FBI. uMiles ngoba wayesafuna ukugcina le mfihlo yakhe nomngani wakhe nokuvimbela uTelly ukuthi abulawe. uMiles wabeka isibhamu phansi wahamba ephakamisa izandla waya kumngani wakhe uTelly emcela ukuthi akasarende. uTelly wanqaba kodwa uMiles wamthembisa imali engango-20,000 nokuthi uzomkhipha emva ka-1 day ejele. wezwa lokhu uTelly wavuma noMiles wapretend engathi uyambopha ngesitayela. epolice station udetective Carlson wayitshela wonke amaphoyisa ngendlela uMiles abophe ngayo isigebengu esiyingozi engaphethe ngisho isibhamu. uMiles waduma kakhulu amaphoyisa emhlonipha ngendlela awenza kahle ngayo umsebenzi wakhe bengamazi uyisigebengu. uchief we-department uRizzo waphinde wabiza uMiles e-ofisini lakhe emtshela ukuthi i-burglary division idinga umholi ozosebenzela ngalapho. ethi ngiyacabanga ukuthi wena Miles umuntu o-right for lowo msebenzi. ngokuthi uMiles wayesafuna nemfihlo yakhe igcineke wavuma. nokwathi late uMiles wazama ukubuyela kuleyo ventilator for ukuyofuna idayimani lakhe. nokwathi esefike la ayilifihle khona wafica ukuthi alisekho. nokwathi later watshela udetective Hardcastle ukuthi ipayipi lamanzi ashisayo liqhumile laflasha wonke ama-ventilator. siyathola ukuthi nesigebengu esiwuDickens sasesiphumile ejele njengoba sembona ngene endaweni ka-Uncle Lou ebuza uMiles ukuthi uphi. indoda endala yamphika athi akamazi kodwa uDickens wamphoqa ngenkani u-Uncle Lou wabhequlula amadokhumenti akhe wathola i-identity entsha kaMiles ukuthi useyiphoyisa. epolice station uTelly ngesikhathi esezospenda usuku lwesibili ejele wasabisa uMiles ukuthi uzomceba ngemfihlo yakhe. uMiles wagcina esishaya uTelly ngesikhathi embuza ukuthi uzomceba ngoba engasawufuni lo 20,000. uMiles wasaqhubeka nokufuna idayimani ngesikhathi efika nemoto eyithoyizi elicontrola nge-remote nokuyila ayihambisa khona ngamaventi eseyicontrola nala umzimba wakhe ongeke ufithe khona njengomuntu. wayithola le air-duct eyayimaqondana ne-ofisi lika-chief Rizzo kodwa udetective Carlson wabuza uMiles ukuthi wenzani kuma-duct. waqhubeka uCarlson wathi ngilibhekile igama lakho ne-badge number yakho kuma-police records kodwa angimtholi umuntu owudetective Malone kanti ubani weMalone. uMiles wayesephatheke kabi ukuthi uzobanjwa. waqamba amanga kuCarlson wathi usuka kwi-internal affairs so njengobe la udetective okwi-undercover mission. angempela udetective Carlson wakholwa lawo manga kaMiles. uMiles kwathi engalitholi idayimani maqondana ne-ofisi likaRizzo waphoqeleka ukuthi ayobheka maqondana nase-evidence room. okwakuyindlu kwakungavumelekile ukuthi kungene nomubani. nokwathi lapho esezama ukungena waphinde wabizelwa kwenye icall ekuthiwa izinto zakwi-museum zintshontshiwe kodwa ethe seyithathiwe zaphinde zashiwa kanjalo. uphenyo lwalenziwa ama-FBI ngenkathi uMiles ezokhuluma ne-agent ye-FBI uGray nokuyilapho abaphikisana khona uMiles no-detective Gray we-FBI. uGray etshela uMiles ukuthi lolu phenyo luranwa yi-FBI sobona njenge-LAPD abaphindele emuva. bese endleleni ebuyele emuva uMiles ngokuba isigebengu esinolwazi ngobugebengu watshela udetective Carlson ukuthi i-FBI laphana ibingafuni ama-artifacts asemuseum kodwa bebefuna ama-drugs. ethi uMiles vele zijwayele iy'gebengu ukuthi zimuve ishipment yeyidakamizwa njenge-cargo engeza ukunakeka njengayo impahla yakuma-museum. ethi uMiles kudetective Carlson akababize eradweni athole i-bonded truck ngoba lawo ma-truck asuke eya kuma-bonded warehouse. wababiza uCarlson nangempela i-helicopter yayibona leyo truck eyayigijima naye ihamba emgwaqweni owawubhizi. i-FBI yaba
abatshele eradweni ukuthi batshelile ukuthi abahlehle ngoba iyona erana lolu phenyo. Kodwa uMiles wayeholele ey'gebengweni ithimu yakhe bababamba bafica ngempela ukuthi itruck yayigcwele iy'dakamizwa ze-heroin. Nokwathi late police station uMiles wagcina engenile kwi-evidence room ezenza iphoyisa lisenze uphenyo ngalama drugs athathiwe. Nokuyilapho uMiles agcine elitholile idayimani ekudala elifuna. uChief Rizzo wangena kwethuka uMiles walidedela phansi idayimani langena loqathakela maphakathi phansi kwiphalethi elalgcwele iy'dakamizwa ze-heroin. uRizzo watshela uMiles ukuthi i-FBI iyalithatha leli phalethi for testing nokuvelayo ukuthi umnikazi wale heroin kwakuyi-drug lord eyaziwayo yaseMexico ebizwa ngoJean LaFleur. uMiles ngokubona leli phalethi selihanjiswa engafuni ukudukelana nedayimani lakhe watshela amaphoyisa akhe e-LAPD ukuthi bona ne-FBI abasebenzisane ngale heroin ukwenzela ukudoba uJean LaFleur ukuze bakwazi ukumbopha. uMiles ebatshela ukuthi yena uqobo uzohamba udeliver lezi iy'mpahla kwi-drug lord uJean LaFleur. i-FBI ne-LAPD bawuthanda umbono kaMiles bavuma ukuthi yenziwe leyo operation. Before kwenzeke leyo operation uMiles wadedela umngane wakhe uThele ukuthi akhululeke ahambe. uMiles walibheka lelo phalethi ngesikhathi efuna idayimani lakhe wagcina elitholile kanti kuzovele kuqhamuka umngane wakhe uThele esethuswe yilokho kwabuya uDeacon ekhomba uMiles ngesibhamu amphuca lelo dayimani kanti kuzovele kuqhamuke noLaFleur kungalindelekile. Nokuyilapho amaphoyisa ne-FBI baqala khona ukulwa ney'gebengu ngoba kwaqhuma inhlamvu sekudutshulwana. uDeacon wayesephethe idayimani wathola lelo thuba wantshontsha itruck eyi-bulletproof wabaleka ngayo. uMiles wayijaha leyo truck wagcina eyificile wayikotela ngemuva igibela. Khona lapho amaphoyisa nama-FBI bayijaha nabo leyo truck ngemuva kujahwana kuyiwa ngasemngceleni waseMexico. uDetective Ward Castle wathi esazama ukumemeza uMiles waphaphalaza imoto yakhe noMiles lapho ngemuva wayesazabalazela ukuya ngaphambili etruckini. uDeacon wahamba eseyoweqa umngcele waseMexico kodwa amaphoyisa abeka ama-spikes ama-barricade okwakuthiwa azogwaza amasondo etruck. uMiles waqathaka wayibuka leyo truck ibaleka nedayimani lakhe iphelele emehlweni. amaphoyisa ase-America engasakwazi ukweqa umngcele waseMexico ngoba basebemiswe amaphoyisa aseMexico. kodwa uMiles akafunanga ukulalela lokho wangena emotweni yamaphoyisa waqhubeka nokujaha uDeacon wayebaleka ngetruck. wadrayivisa kabi uDeacon okwenza ukuthi itruck ivele iyowa ngohlangothi. khona lapho bobabili baphuma ey'motweni zabo baqondana bekhombene ngey'bhamu. Sebebona iy'moto zamaphoyisa aseMexico ziza kubona uMiles watshela uDeacon ukuthi akalibuyise idayimani uzokwazi ukumeqisa embuyisela back to e-USA. bafike e-America ngoba yena usesemaphoyiseni kuzoba lula for yena ukuthi akwazi ukudayisa le dayimani balikhathe 50-50 imali yabo. uDeacon wavuma wambuyisela idayimani uMiles wakhahlela uDeacon wambopha ngozankosi emhlanganisa netruck wasuka lapho wahamba esebuyela emngceleni wase-USA. uDeacon wakudonsa isibhamu wadubula uMiles kodwa uMiles naye wadubula uDeacon wambulala ephiya nerevenge yokuthi wabulala u-Eddie. amaphoyisa e-LAPD nayo FBI ayesehlangene ngoMiles embuza imibuzo ukuthi ubani. uMiles wabatshela ukuthi uyidetective we-undercover yaseMexico. nokwathi lapho sebashiye sethi ubuyele eMexico uDetective Hardcastle noCarlson bammisa uMiles bamtshela ukuthi siyakwazi ukuthi ubani. bethi siyakwazi ukuthi uyisigebengu kodwa ngeke sikubophe for lokho sizokubonga ngosizo lakho olukhulu osenzele lona. nokuyilapho uMiles ahamba khona eseyoqala impilo entsha eMexico eseyojabulela ukuphatha idayimani lakhe. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa imuvi elandelayo izo-uploada ngekudala.